Na mawufuna ukuhamba noThixo ngendlela ehlukile kumele ube prepared ukuba uncomfortable ngendlela ehlukile. There is something engihlale ngiyifundiswa ubaba wami enkosini ethi angeke umthole uThixo mawumfuna at the comfort of your flesh. Yabo. And that is why tomorrow we are going to the mountain on the rainy day like this. For a whole day we are tandazwa. Shi ukuthi amafoni awasale emotweni. Akunendaba ukuthi izulu lenzani liyabanika liyabanda kuyothandazwa. Bese athi you will never find God at the comfort of your flesh. Hallelujah. So abazalwane, that is why sometimes bagcina bengabantu phaqa kodwa bekholwa. Kunama elements athize abaphazamisayo when it comes to serving and seeking God. So it is such days as this where you are seeing who is a real Christian. Amen. Who is the real Christian? Nginesifundiso namhlanje esifushane kakhulu ngokusho kwabo. Sifushane kakhulu nangokuhlela kwabo. Sifushane kakhulu. But asazi ukuthi umoya ongcwele uzosithatha asibekephi. Hallelujah. On Wednesday sixoxile bazalwane ukuthi uhambo lomuntu oyikholwa alunamandla endleleni eqhubekayo until lucwiliswe olwazini nasesambulweni sokuthi uNkulunkulu ukwenzeleni esiphambanweni. Siyakhumbula bazalwane. You're holding ground as a believer. Umhlaba wakho wokuzimelela njengekholwa. Ukuqonda ukuthi yini eyenziwe esiphambanweni. Ngoba akukho ozokuthola. Alukho ugcobo ozolithola. Asikho isibusiso ozosithola esingale kokuqonda kwakho ngomsebenzi wesiphambano. So even i-level ye-grace ozomuva kuyo incike ekutheni wambulelweni ngomsebenzi kaThixo esiphambanweni. Hallelujah. U1 Corinthians chapter 1 verse number 18. Who can read it for us? 1 Corinthians chapter 1. I'm just passing nje la bazalwa. 1 Corinthians chapter 1 verse number 18. Verse 18. Yes. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula. Izwi lesiphambano okunezwi esiphambanweni. So izwi lesiphambano kwababhubhayo liwubula. Yes. Kepha kithina esisindisiweyo lingamandla kaNkulunkulu. Kepha kithina esisindisiweyo liyini izwi lesiphambano? Lingamandla. So uyabona ukuthi kwababhubhayo izwi elilodwa leli. Lifika kumuntu okholwayo, lifika kumuntu onjani? Ongakholwa. Kodwa lenza imisebenzi ehlukene. Izwe elilodwa. Kithina esisindisiweyo liyini? Lingamandla. Kodwa kwababhubhayo liwubula. Meaning alikhandi mqondo. Hayi ngoba lingenawo umqondo. It is their position.
Go to Romans chapter 1 again. Romans chapter 1. Ngiyandlula nje la bazalwane. Ukuthi as believers noma singahamba sijule kanjani ngokukholwa, but we must never miss the significance of the cross. Kuwumsebenzi wami nawe ukuthi sidame sizikhumbuza ukuthi konjwe esiphambanweni ngenzelweni. Lento yokuqonda isiphambano yenza ukuthi ngisho I receive my car, I receive my breakthrough, I receive my houses, makungasenzeki ungabi sengathi you are defeated ekukholweni kwakho. Ngoba kunabantu abathe mabefika entsindisweni, insindiso iyaba based ekutheni uNkulunkulu uzokubusisa. uNkulunkulu uzokupha imoto. uNkulunkulu uzokupha imali, uThixo uzokupha umsebenzi. Akukho wrong bazalwane. It is true. Lithi iBhayibheli he takes pleasure ukuphumelelisa abegama lakhe. But akuqali lapho. Many believers bathe mabefika ekukholweni batshela ukuthi kuzohamba kahle. And it is true, kuzohamba kahle. Ngoba ivangeli imbiko emihle. Imbiko yokulunga. Ilethe umlayezo ohlukile kunesimo kuso. That is why iBhayibheli lithi abagulayo abathi siyaphila. Ngoba malifika ivangeli lifika nempiliso. Yabona? Ababoshiwe manje bathini? Sikhululiwe. Ngoba ivangeli malifika lifika ngani? Nenkululeko. So it's the gospel is the good news. Indaba ezinhle. Kodwa le indaba ezinhle azinamandla until we study the foundation. And the foundation is the cross. Mighty Jesus. Awufunda Romans chapter 1 verse number 16. Verse 16. Yes. Ngokuba angenamahloni ngevangeli. Ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Anginamahloni ngevangeli. We are still talking about the message of the cross. Because ivangeli umlayezo wesiphambano. So uthi kuPaul anginamahloni. Yabo? Fundi. Kube insindiso kulowo nalowo okholwayo. For I am not ashamed of this good news about Christ. It is the power of God at work. Le indaba ezinhle zingamandla kaNkulunkulu esebenza. Esebenza ukusindisa impilo yomuntu. Lezi indaba bese ke lithini iBhayibheli lithi saving everyone who believes. Lezi indaba ziyasindisa yilo nalo othi uma yezwa bese enze njani bazalwane? Akholwe. Iyaqhubeka. KumJuda kuqala nakumGreki. Verse 17. Verse 17. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambula kulo. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo leli vangeli. Kusho ukuthi evangelini sihlangana nani futhi bazalwane? Sihlangana nokulunga kukaNkulunkulu. Elithe iBhayibheli kuRomans chapter 5 mawufunda uverse 1 wakhona. Lithi iBhayibheli now ngenxa yokukholwa senilungisisiwe. In other words, nenziwe ukulunga kukaNkulunkulu ngenxa yokukholwa. So evangelini sihlangana nani bazalwane? Nokulunga. Ake ngikuchaze lokulunga kancane. When we speak about righteousness, we are speaking about a force, just like faith. But irrighteousness, amandla noma uhlobo oluthize
lize lamandla kaNkulunkulu, whereby whatever you do, wherever you go, yonke into isubmita ebuNkulunkulu nobuthwele. Yabona iBhayibheli malithi ohamba kahle noThixo, uThixo wenza ukuthi ngisho izitha zakhe zihlalisane ngokuthula naye. That is the righteousness. I-righteousness iyenza ukuthi umuntu ostinch akuphi imali. Bese bekubuza ukuthi wenze kanjani ngoba siyamazi. Kubalwa ngisho ukuthi ubhobho. You are carrying the righteousness of God. I-righteousness of God ile yenza ukuthi zithi into zakho ishoda, mhlawumbe you are applying for a certain position or a tender or something. Kuthi kushoda but uthola ifavor with the ruler. Kusebenza the righteousness of God. Uthi offerisha ibusiness kubantu abathize bathanda ukukupheya extra nje. Ayithe ngoba ngicela uku-add u500 ngiyazi lento ibiza 1.5 but ngizokhokha u2000. Kwenze njani? The righteousness of God is at work. But iqhamuka kule righteousness in the gospel, evangeline. Wathi angithi evangeli is the full package. Ukulekelela impilo yomuntu. Oh my God. Kulo leli vangeli kwambulwa ukulunga kukaThixo kule ivangeli. Sihambe kulungeni kwakhe. Not only that, nathi uqobo senziwe saba. They are types of demons submit because you called the name. But submit ngoba they are picking up the isisindo sokulunga. Kunezimpi zakamoya ongeke uzilwe noma isikanjani. Ekwazi ukuthobela ukulunga. So kuyenzeka umuntu athi enziwe ukulunga. Moya ongcwele. But angadli izithelo zento ayenziwe wayiyo. Anginisize bazalwane. Lento ye faith ayimfuni umuntu ignorant. La emhlabeni wokukholwa, you must know who you are. And you must know i-backing authority ekwenze wayo lo muntu owuyi. uJesu mayezothi nani manokukholwa niyothi kule ntaba. If we can unpack that, uzobona it's not easy as just waking up ukhuza intaba. Ukube bekulula ngaba akekho umuntu ofika athi mfundisi sengizamile ngadeclare nganikela kwenzeke. Umhlaba wokukholwa awumdingi umuntu ignorant. 2, umhlaba wokukholwa awumdingi umuntu ongenayo discipline. 3, umhlaba wokukholwa awumdingi umuntu one-identity crisis. Ukungazazi ukuthi ubani. Buku uJesu mayevusa uLazarus. Lo yamthandaza umthandazo wokuzazi ukuthi who am I and who is backing me up. Simuzwa ethi baba ngiyabonga ukuthi wena ungizwa njalo when I pray. uJesu understood ukuthi I'm a son of the living God. So God is my father. And he is my backing up authority. Uyigunya emva kwami. So when I appear, he appears with me. That is why uThesuka akathandazanga waxoxa nobaba wakhe ukuthi wa appreciate uDaddy. Ngiyabonga ukuthi unizwa njalo when I pray. Mayeqeda waphendukela ethuneni. Mayephendukela ethuneni akathandazi. U-address isimo. Lazarus, come out. Yaphuma indoda iphuma njengexoxo. Akathandazanga.
U-acknowledge the Father. And as a acknowledge ubaba wakhe, what declare in the spirit ukuthi I know who I am. Why he said, let me demonstrate. Lazarus phuma. Phela khumbula makufika umbiko ukuthi uLazarus ushonile. Uthi uJesu akafile ulele. Waphinde wafika umbiko uthi ake ngoba degula kusevele washona. Uthi uJesu lento yenziwe kuze kukhazenyuliswe indodana. Akafike ethuneni. Usalindile ukuthi nomzimba uthatha ukubola okuthize. Ngoba uke wavusa umuntu masinya wathi wawu bevele phila inhliziyo ibisashaya wathi uJesu okay. Ake sidileke. Until nomuntu ongakholwa abe ne-evidence physical engadinge ekukholwa ufile. Sethi uJesu ke I'm about to demonstrate who am I. Mighty Jesus Christ. So khumbula umhlaba wokukholwa udinga awudingi umuntu onjani o ignorant. Ignorance is a disease, bazalwane. Ignorant, it's the cancer of the spirit leyo. Umdlavuza wakamoya. uJesu ulele. Siyakunalela. uJesu ulele emkhunjini. iBhayibheli lize liba specific ukuthi elele nje. Angiyazi inkalathe uthathe phi umqamelo usho ukuthi uyangena nawe emkhunjini noma ayawufica ngaso. Thoya iqamela emqamelweni. That speaks of comfort and total peace. But there's a storm outside. Laba mabebuka istorm. Ayibona ignorance. Mabebuka istorm babuka ithuna. Kushiso yini lokho? Mabezovusa uJesu bathi, "Oh, sesingaze sife." And uJesu mayevuka aka-address inkinga ebakhalisayo. U-addressa their ignorance. Uthi, "Where is your faith?" uJesu wayechaza ukuthi lento eningivusela yona kumele ngabe ninayo. And iyona okumele ngabe idila ngale nkinga eningivusela yona. Where is your faith? uJesu wayebatshela nje ngendlela eziphansi ukuthi ngendlela any ignorant ngakhona you don't understand ukuthi you can also do this. So ke ifaith noma umhlaba wasekukholweni awumdingi umuntu onjani bazalwane o ignorant. Number 2, discipline is the order of the day emhlabeni wokukholwa. You must be disciplined. 3, umhlaba wokukholwa ufuna ngathi ungazazi. Bazalwane, ufuna ngathi ungenze njani? Ngathi ungazazi ukuthi ungubani. Ekukholweni akafuneki umuntu odukayo nolahleka kalula. Acts chapter 17. Verse lakhona I think u28. Lithi iBhayibheli, in him, that is Christ, that is Jesus. In him we live. In him we move. In him also we discover, we find our being. uKristu. Umhlaba wasekukholweni lo. Ukuzazi ukuthi I'm a child of God. No matter the circumstances. Ngingumntwana kaNkulunkulu. Some believers ubathola ababunquma lo bethiyekile emoyeni. Bathiwa ukuthi bafikelwe isimo kanti kune identity crisis. Sometimes bazalwane amen as-discourage ukuthi izimo zinkulu. Sometimes into eletha i-discouragement ukufikelwa isimo ungazazi ukuthi who am I, ngingubani.
Yazi mawuzazi ukuthi ubani, ezinye izimo you take them with a smile. Because kunento ethi the power of God is about to be demonstrated again. Makufika izimo, you can't wait to exercise the authority yokuba isan uThixo. So sometimes ubona abazalwane amen betatazela, benza izinto ezi-wrong, bethatha inqumo ezi-wrong, uphithizeliswa ukuthi kufika isimo kumuntu ongazazi nongayazi authority that backs him or her up. So ke mozoba umntwana kaNkulunkulu ozohamba noThixo ngendlela epeculiar, make sure ukuthi your life of faith is peculiar, ayijwayeleki. Awukwazi ukwenza izinto ezijwayelekile then bese expecta extraordinary results. You have to change ama-patterns okukholwa kwakho abe extraordinary, angajwayeleki. Then when you get results, uzothola ama-results angajwayeleki. So abazalwane, they want to be simple. I'm not saying be complicated, but behave, man. Hey, bazalwane. Ibanjani? Angisho ukuthi sindelwa inhliziyo izoba yimbi. When I say behave, I mean yiba ne-weight kamoya. Yiba ne-weight. And into ekhanda i-weight kamoya yini bazalwane? Lento isho i-right. Yini ekhanda i-weight kamoya? It is your faith. Khumbula ngathi yonke indawo ofuna ukufika kuyo emhlabeni wakamoya, the requirement yini bazalwane? It's faith. Ekuhambeni noNkulunkulu ngeke uhambe ngaphezu kokukholwa kwakho. Yonke into ozoba yiyo, yonke into ozoba nayo, it will be birthed esibelethweni sokukholwa kwakho. You remember ngixoxela about untodakazi owathi uphuphe eyothenga a beautiful dress. Every time I said uye ethilini kube ukuthi imali yale dress ayikho. Engamchazela ukuthi kunomhlaba obizelwa kuwo, but your bank account in the spirit is insufficient. So leyo dress ikhuluma about a level of the anointing that you must tap into. But that level of anointing, it requires a certain amount of faith, and you don't have it. Sekumele uyoshintsha umthandazo manje uthi Lord, increase my faith. Nkosi yandisa ukukholwa kwami. Bese uNkulunkulu ekufaka emaklasini. Hallelujah. Bese uNkulunkulu enze njani? Uzokufaka emaklasini. Angithi wena ocelile. Aqala aqeqesha inhliziyo yakho ukuthi ake sikhulise ipatience kuwe, ngoba ezinye izinto ezenza ukuthi ungabi nakholo nenhliziyo encane ngangeyejuba. Akufake ezimene ezodimanda ukuthi ubekezele. Kwandiswa ini bazalwane? Ngiyathanda ukufundisa into epractical. Kwandisa ukukholwa. Akufake eklasini lokuthethelela. Konje wazi ukukholwa kuzoqhamuka ingelosi nendishe ecwebezelayo izokuthela. Receive big faith. Oh my God. Ukukholwa kwakho angeke ukuhlukanise ne-character building. Every time kwandisa ukukholwa kumele wazi ukuthi kuzosetshenziswa i-character. I-character ne-faith amathe nolimi ngeke ukuhlukanise. Every time kukhula ukukholwa kwakho ne-character yakho iyakhiwa,
lezi zinto zenzeka simultaneously. Mayethi uPeter nje lapha Nkosi yandisa ukukholwa kwethu wayechaza ukuthi build our character. Build our character. So abazalwane babona benokukholwa okuncane. Hambo check i-character yakhe. Ulimi lakhe luyolisiwe ngomusa. Uyakwazi ukukhuluma ngobunene ezimeni ezikhuluma naye ngobudlapha. Litheni iBhayibheli? Lithe a gently answer ixosha ulaka. So kunomzalwane othi mayefike lo ulaka naye responde ngani? You are still insufficient in your faith. The day kusizakala ulaka lakho nokuphendula kwakho ngendlela, it means you are growing in faith because your character is also being built. Every time kwakhiwa i-character kuwe ukhulisa ukukholwa. Every time makukhulisa ukukholwa kuzokwakhiwa i-character. Akwenzeki okunye kungenzeki. Lezi zinto zisetshenzwa simultaneously. Awukwazi ukuba nokukholwa for big things enkosini. But unenhliziyo embi. Inhliziyo embi ichaza ukuthi your faith needs to be built. Sibona ngani umuntu unokukholwa okungakanani? Siqala kwi-character yakhe ezekholwe umzalwane. Ubona, oh I know. Tshelo le idemon lento kulala. Ngakutshela. Umbula sakhule esikolweni. Masizela. Kanti omunye uhambe edlela amasi nje. Ubani losibambile la. Besukela izingane zabantu ukuthi uzela ngoba nakho kukhona owesifazane obambile. Kanti cha, kwesikhathi nje ubuvila bakho nokuhlala ku talk kushaya o5 ekseni. Kodwa makumele uthandaze uyazamula. Makumele ufunde iBhayibheli kuba buhlungu intamo. Hayi ngathi ngizosheshe ngilala. Mawufika embhedeni phofo. Phela 3 hours bese uzodoza lapha. Ake siphinde sithi faith. Yes. So ke ifaith yakho ikhuliswa kanye necharacter. Awukwazi ukukhula ekukholweni icharacter yakhe inga improve. As you grow in faith, your character also what? Improves. As you improve in the character, kusho ukuthi your faith is also what? Growing. Until you become a perfect man. Lisho njalo iBhayibheli. Lithi umuntu oqeqeshiwe kuyi-character becomes what? A perfect man. Kuze kuthiwe worse, mayisekwazi ukulawula ulimi lakhe. Lo muntu is perfect. Why iBhayibheli lithi mayisekwazi ukulawula ulimi lwakhe? Ngoba the origin of your life and ishape ezothathwa impilo yakho isekutheni ulimi ludalana. And lento edalwa ulimi nayo icaphuna enhlizweni yakho. So makuzothiwa guard your tongue. Ngeke uligade ulimi kanti i-database lapha enhlizweni wrong. Ulimi lohlale likhuluma into esenhlizweni yakho.
sokuthi yazi ngiyaxolisa bengaqondile ukuyisho kanjalo. Cha, ikusenhlizweni, ingashi. Ukhulume ukusutha kwenhliziyo yakho. Ukhulume into okudala kwasufuna ukuyikhuluma but uyibambile. Come on class. Come on class. Ubuza kulabo abashadile kakhulu bayazi into engikhuluma ngayo. Yazi kukhulumeke kabi, cha akukhulumekanga kabi. Ibivele ikhona le. Ukuthi kube nama triggers ayenze yaphuma. Kanti honest mina umtshede yazi sithandwa sami. Ngicela ukusa. Yazi sithandwa sami. Kadahle kudala ngifuna ukuyisho lento. Ibisenhlizweni yami ukuthi iphume ngesikhathi esirong. Kumele sixoxe sidle strawberry. Ungaqamanga ukuthi ibivele ikhona. Ubufuna ukuyisho. Ake sithi ngapha sibone so ke uma kukhulisa ukukholwa kwakho kukhula nani futhi necharacter. Makusetshenzwe icharacter yakho nokukholwa kwenze njani? Mele usabeke mawuzoyibona uvuthe ekukholweni kodwa mele usabe. Mele wazi ukuthi those are emotions. It's not a walk in the spirit, but usastake kuyisoul. Bazalwane, salvation is the work of the spirit. It's not the work of the soul. Kodwa kuyinsindiso kusetshenzwa ini umphefumulo. Uqedwe iconsi. Namhlanje awuzizwa ngathi ungakhuluma. Sasa ke you are a happy people. Naphoqobala nje impilo iqhubeka. Ha we Satan. Izolo besikreada njenge weather la singaso approach kanjani. Namhlanje sithithibela impilo iqhubeka. Iqhubeka kuwe phela. Insindiso mayifika iqeda yonke leyo. Insindiso iqeda umoya we-chameleon. Konke lapho ufika khona usuyileyo nto. Wafika kwabahlebayo nawe usuyahleba. Wafika kwabanenzondo nawe usuyanana inzondo. Uya hotspotter. Abazo abantu abahotspota. Nabaningi enginabo la eNewcastle. Uhospotiwe. Okhuluma lodla mina. Omunye washantakazi uDini. Ngiyezwa kuthiwa kunodla mina. Hey. Baningi odla mina. Usawumfanyana. And kuyashiwo ukuthi lento yakho okungashada iqondakala. Uyinkonkoni noma. Akazi ukukhuluma nami. Ngathi akakhuluma into ayaziyo, ukhuluma ngento ayihotspotile. So insindiso mayifika icisho hotspot. Cisho hotspot. Cisho hotspot. Even nasebandleni kodwa la idomain ngeke. Hayi la idomain ngiyaphika. La ngiphethe ingwenya. Akhona amabandla la khona makufika umuntu lo ma ukuthi laba lo umfundisi akamuzwa wahluma abuthelezi a hotspot ushana boyi2 abasamuzwa kahle. But insindiso mayifika iyayicisha ini. Omnyaza phahluka. Hayi yazi bengazi ukuthi umuntu onje. Ngathi ungayibuza ukuthi kanti uzwe kuthiwa nginjani. Tell makelo wadi hotspot ayigcine efonini ngitshela.